Ngalesibongo senkosi ngizohaya, ngalesibongo senkosi ngizodlala ngamagama, ngizodlala ngamagama ngihayele lo oyinkosi. Lelizwe ngelakhe, lo mhlaba ungowakhe, wazalwa embethe, wazalwa efumbethe, embethe efumbethe amandla obukhosi. Kuthiwa yizwe likaKhuba ngoba engukhuba okhuba abangamthandi, engukhuba okhuba isitha, engukhuzani okhuzayo, engukhuzani okhuza ngengoma. Abadliwa ngumona bathi uthwele angathwalanga, bemsukela bathi unenyoka engenayo, babanga naye ubukhosi obugijima egazini, babanga naye imali. Ugcine sebona ukuthi imali iyisilingo. OkaMpungose ubonile ukuthi izwe lakhe selincike kakhulu kulezi ndaba zomjolo, abantu bakhe sebasaba umshado, yingakho esethi umshado akulona ijele ngoba umakoti bazizwa basejele. Umuzwa esethi sisaba amadivosi ngenxa yokuthi abakhwenyana babathathela yonke into abayisebenzela ngawo lamadivosi. Wazalwa embethe, wazalwa efumbethe, embethe efumbethe amandla obukhosi. Le ngonyama isiphakamisile umaskandi waziwa le koDubai kungenxa yakhe, yingakho siyi-Blue Nation sithi bayede ngonyama. Andile imbongikazi yamandaba.